Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sekukhathaze abaningi okunyamalala kwentandokazi yomsakazi woKhozi FM u-Sbu Buthelezi oshayela uhlelo endumiso njalo ngamasonto. Abathandi nabalandeli baSbu bakhathazekile emva kokunyamalala kwakhe emsakazweni uKhozi FM isikhathi esilinganiselwa enyangeni. Ukunyamalala kwalomsakazi othandwa kakhulu kwenza abantu bashaya amakhala ukuthi mhlambe usexoshiwe noma usephelelwe yisikhathi. Lo msakazi ethintwa elinye lamaphephandaba uthe akakhulume ngeindaba zomsebenzi namaphephandaba asesho ukuthi misiwe emsebenzini kodwa ke kunenkinga abhekane nazo. Abaxhumane no-SABC mabefuna ukwazi kabanzi ngokunyamalala kwakhe. Uhlelo lakhe kolubanjwe uThembeka Zondo Cele kanti ke basola abantu ukuthi ngampela usexoshiwe noma kunenkinga ezipersonal abhekane nazo. Kanti ke ephendula ekhasini leka Twitter uSbu Buthelezi komunye wabalandeli obhalile ukuthi besikudinga ngenyanga yothando kodwa sikaze sikubona. Uphendule wathi yebo beningidinga sihlanganeke ngesonto elilandelayo. Kanti ke sokhumbula ukuthi uSbu Buthelezi wakwaba sematheni onyakeni ka2019 la dutshula khona amahlandla ayisithupha bemhijacka imonto khona ePietermaritzburg eKZN. Uhulumela uSABC uGuguntulu uqinisekisile ukuthi uSbu Buthelezi usamile kwamanje kodwa khona inkinga abhekane nazo. Uzobuya ke kungekudala ngalo isonto bemuzwa abantu umoyeni. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evideni elandelayo.